Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uphaulile Makhumalo ngendaba le ngevideo umseleku la ibonakala khona noMpumelelo ekhuluma naye ngodaba betrend ku social media. Uthi uMakhumalo Mkhuze ngempela mthombeni, amathemba ethu alele kubo. So nje uma uzazi ungubani awutholakali yonke indawo. Umuntu owumholi wakusasa uhambisa okomholi namuhla. Njalo impela. Ezinye izinto ozenza manje ziba nemiphumela emibi ngesikhathi esilandelayo. Kuyenzeka-ke lokho. Ezinye iy'nqumo oy'thatha manje kuyenzeka uthathe izinqumo mhlampe uthi ingoba ngimncane, iminyaka iyangivumela, ubone ngokuhamba kwesikhathi ukuthi kahle kahle kwangafanele ngikwenze lokhu. Yingakho-ke uma ubheke endaweni ethile uyaye uhlole nokuthi unyawo ulubeka kuphi nonyawo olunye olulandelayo ulubeka kuphi ukuze ufike kahle la ufuna ukufika khona, ukuze ungayitholi sewufana nalaba abaningi. Ngiyaxolisa ukuthi sewufana nalaba abaningi, ukuze ungayitholi khona lamavidiyo nenenwana-ke la ku-YouTube bayawenza abantu abathi things I regret in my 20s, okusho ukuthi iy'nqumo azenza ngesikhathi eku-20 something angazijabuleli manje, ubona kodwa usedlulile lapho. Yes, sizowenza sonke amaphutha, kodwa khona okunye okufanele ukuthi noma kuyiphutha elenzekayo uligweme uzenzela wena. Ake sivumelana noMakhumalo ukuthi umholi wakusasa uqala manje ukuzilolonga nokuziprepare for i-journey aya kuyona ne-destination la afuna ukugcina khona. Amaphutha akhona, ama-challenges akhona, kodwa okunye uyakwazi ukuthi uku-avoid-e. Okunye kufuna ukuthi uvule amehlo ukuze ungaphoseki lapho. Sibonge ngesikhathi, sibonge ithuba, ngibonga ukuthi niqhubeke ningisupporte. Thank you so much for your love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye.